Izwi lomzansi 98.0 the details. Right umsakazo wakho izwi lomzansi 98.0 FM isupha nje kuphela kimzuzu legamenxe ihora leshumi sikusona ke sigaba sesibili salokuhlelo kama lohlelo senza kwenzeke sohlala nawe nje kuze kushayelwa na ihora leshumi nambili njengoba ke seyishila insimzabelo ukuthi ke njalo ngalesi sikhathi usuke khona ke ubaba uTembe ezobheka zona ke indaba ezithinta ezesintu sizoba nawe nje noma ubaba uTembe uzoba khona until 11:30. You more than welcome kube ingxenye yohlelo ku WhatsApp sikhona 0638208448 sikhona ku YouTube ungasikhetha nakhona live ku YouTube ukwazi ke ukuthi ke uyibonele yona ke lengxoxo bukhoma. Also ke sikhona kuma calls 0604807164 siyayisithatha imibuzo yakho ke emlaleli ibheke kuyena ubaba uTembe regarding indaba ke ezithinta ezesintu so siyacela ke nalapho futhi ukuthi sinikezana ithuba also uyijwayeze ukulalela ama podcast azo ke ezithinta ezesintu ukugwema nje ukuthi ke siphindele kumbuzo owodwa njalo khona sizokwazi ukuthi sithathe abalaleli abaningi as much as possible imbono amaphupho naloko kuthenje kwaqhamuka kwathi shwi engqondweni so sizame nje ukugwema so makhona umcimbi othize ofisa ukufezekisa ukhona ke ubaba uTembe uzokwazi ukuthi ke akulekelele sikubingelele ubaba uTembe sikwamukele emsakazweni mangibikele emagatsheni ngibingelele kubalaleli bomsakazo izwi lomzansi siyavuma baba uTembe kuyasho nokuthi ubabezala wami baba uTembe yabo uthi ngikhulumela kanjani uthi no baba uTembe sizomnikeza umlaleli ithuba ukuthi ke akubuze noma bemupha umbuzo ophathelene nazo indaba ezithinta isintu sizoqala nje ezincingweni ku 0604807164 0604807164 also sikhumbuze semlaleli if ungakholelwa kwezesintu asikho isidingo sokuthi uphehle udweshu ubuze imibuzo engayisi indawo engekiyise umuntu ndawo phambili sokubalekile ukuthi ke leli thuba elihle kangaka silisebenzise wisely sakhona ke nje ubaba uTembe esazosilekelela makhona umcimbi othize ofisa ukufezekisa khona la odinga khona ke iclarity izwi lomzansi sawubona uyaphila makathe ngiyaphila njani hayi uyaphila nami no akungikelele ubaba uTembe uyaphila wemkhaya ngiyaphila mondese ninjani mfowethu lapho right hayi si right asikakabolela utho lobi wona amanzi nje singawatholi ngiyabonga mfowethu sakwaba impilo amanzi ayi life nokungawatholi kuyi life futhi yeah no baba uTembe ngiyajabula ukuthi ngikhulume nawe benginombuzo la baba uTembe ukuthi uma ngabe mhlambe ulande umuntu akungilinganise ngithi mhlambe umlande esibhedlela noma mhlambe ukwazi umlanda ngehlahla mhlambe esedlulile emhlabeni mhlambe la edlulele khona the time athe emakhazeni ube usumbikele womlanda ngehlahla sometime lapho makwenzeka ngoba kuyekwenzeka ukuthi kuyekuvela ukuthi mhlambe kulabo ababolayo mhlambe bathi ayi engathi akasukanga lana nethi nimlande khona mhlambe ke awengithi mhlambe ke nakho ke nifuna ukumlanda mhlambe kuyenzeka mhlambe nimlande okwesibili noma mhlambe kukhona mhlambe enye nikwenze okukhombisa ukuthi sakulanda wangeza so manje naku sesikulanda ngalendlela noma mhlambe ikhona indlela mhlambe abuye mhlambe alandwe ngayo ngaphandle ukuthi mhlambe ubuyele emuva futhi uphinde futhi uyomlanda ngifuna ukuthola leyo ndawo la nje baba uTembe ngiyabonga baba kulungile Job uzolalela emsakazweni ngiyabonga mondise okubalekile kulolu daba mondise isizathu sokuthi kungani kuthiwe akalandwanga niyeke bese nilungisa lesi sizathu esenza ukuthi engalandeki ebese ke niyamlanda ngendlela ejwayelekile kusho ukuthi ngamanye amazwi kufana nokuthi anikaze nimlande nje niqala phansi nimlanda kodwa senilungise iphutha lelo elenza ukuthi kungani kuthiwa kalandiwe mhlambe kwesinye isikhathi umuntu asuke ezomlanda uyena ongamemukeli ukuthi engalalela izwi lakhe ukuthi kuthiwa kazolandwa uye kusho ukuthi ke ngenze isibonelo kusho ukuthi kuzodingeka umuntu okuyena ofanele ozokwazi ukuthi emlande uma isizathu kuyileso uma isangoma sibhule yalinganiswa ukuthi isizathu kungaba yileso
No kulungile babudembe sithemba ukuthi ke noJobe uthe waphenduleka soqhubeka nje sithathe incingo zakho ku 0604807164 khona kubabudembe noma wemuphi umbuzo ofisa ukubuza regarding indaba ke izinto ezesintu sikhona ku WhatsApp 0638208448 siye sikukhuthaze ke noma sikunxuse emlalelo uthi ke usend umyalezo ayi ivoice note izwi sawubona. Yebo sawubona Sally. Siyaphila njani? Ngikhona besinto sezonke. Yes uthi ngalo hlama kodwa la mabhakeni nje mkhulu we September magadeni ngeke ukubuza ngani mhlawumbe ngingene ngole uyakwazi ukuchaba iphupho kancane iphupho la liphupha ngani mhlawumbe ngingene kahle cha amaphupho imbono asithathi njengamanje so into oyibuzayo kuba budembe mhlambe khona iclarity oyidingayo mhlambe khona usiko ofisa ukuligcina khona umcimbi ofisa ukugcina ngoba kuzoba unfair babudembe kuse siqale siwuthathe iphupho nomunye umlaleli ngeke azabone kunobulungiswa ukuthi lakhe iphupho lingathathwa. Yebo siyabonga. Ngiyabonga kakhulu imali nako ke babudembe la babudembe ngifuna ukulukuzisa mama ekhaya ngibona ukuthi khona inkinga ekhona ngoba babudembe kuba bengichaze kancane nginiphupho nje lokho ngisuka lengiqale ngoDisemba libuya njalo kodwa lona ngifuna ukungazelwa la kumusamo ukuthi mhlambe ngifuna uqale ngithi kuba chazela ngokuthile engizokwenzeka ekhaya ngingaqala kanjani ngenza kanjani mhlambe akanazo na into ezokusiza ukuthi uma umsamo uqale wenze kanje ulungise kanje uthathe lo ehlakaniphe naloko bese ngicela uclarity kancane nje lapho. Ngiyabonga kakhulu mlaleli noma ke mhlawumbe bengibuye ngingamuswa kahle ngeyanxa yokulokho enqamuka ya kodwa angizame ukuthi mhlawumbe ngithi ngimzwile kukhona angazi noma umlaleli wake wezwa yini kulomsakazo sikhuluma kakhulu ngesiko lokugeza inkamba uma kukhona okuthize okucabangayo noma kukhona okuthize okufanele ukuthi ngabe uyakwenza uye wenze isiko lokugeza inkamba la ubikela khona abantu abadala ukuthi seshayile isikhathi sokuthi senze okuthize noma kukhona okungifikela emqondweni ebese ucela abantu abadala ukuthi ngiyacela ukuthi unomcimbi ngoba owenu kubeke nina enihamba phambili nilethe umhlahlandlela ukuthi lento uma iyenzeka izokwenzeka kanjani isiko lokugeza inkamba le no kuyezwakala babudembe so singamthatha olandelayo ku 0604807164 so siko lokugeza inkamba ilona babudembe lokucaciselayo ngeway forward ukuthi uthatha siphi isinyathelo. Yebo kunjalo magatsheni. No soqhubeka sathi incingo ku 0604807164 sikhona ku WhatsApp 0638208448 izilo mzansi sawubona. Yebo sanibona. Yebo sawubona baba. Ninjani sasa? Siphilile singezwa kuwe. Siyaphila nathi. Kunento encane nje ngicela ukubuza ubabuza uma lokho la email. Yes baba. La babudembe ya manje babudembe linyelo mfana wami owadlula emhlabeni eminyaka enje yadlula. Ngamenzela wonke umsebenzi wakhe futhi ngamlanda nje nasesibhedlela. Manje ungangifisa kakhulu ngifuna ukwazi walimalela evenini yamaphoyisa la adlula khona. Manje lo van amaphoyisa manje angikhombisa asayibona. Okwami engakwenza ngamlanda esibhedlela angazi noma ngenza ukuyibona okufanele ngikwenze ngamlanda la kade lele khona esibhedlela ngoba ngafika vele esebhedlela kodwa kwathuli uzilele evenini yamaphoyisa. Okay ngamlanda emakhazeni so isibhedlela ngoqolisa ngamlanda emakhazeni manje angazi noma ngenza okuyibona okufanele ngikwenze ngiyabona. Ngiyabonga ngizolayela emsakazweni. Siyabonga kakhulu umlaleli kukunenye indlela uma ubona ukuthi indlela mhlambe yokulanda umuntu la asuke eshonele khona mhlambe ingaba nenkinga ngisho simbadlwana indlela ekhona kodwa ngizosho kuyiyona engicabanga ukuthi iyakwazi ukuthi iqoqe lonke indaba yenkinga esuke mhlambe yenzekile eyenza ukuthi umuntu engalandwa leyo ukubemeza umufi ngaphandle komuzi noma esangweni ukusho ukuthi ukuthatha amagxathu nje mhlambe engaba isithupha kusuka esangweni ebese ufika lapho uye uphathe ihlahla lomlahlankosi uphathe inkukhu ebese uphatha nesicipho ebese ke ubamba ihlahla lomlahlankosi
usuyambiza nokho ke kukholelwa ukuthi ngoba nakho mhlawumbe uzothatha ibangana mhlawumbe lokuthi ngaphambi kobe fike lapha kuwena kudinga ukuthi umbize nje isikhathi eside lokhu ummemeza umbiza mhlawumbe kungaba yimizuzu mhlawumbe engamashumi amabili ulokhu nje umbizile futhi uma ngabe esefika uyezwa nasegazini lakho ukuthi ukhona into eshintshayo yilapho ke khona ke uba usumchazela ke ukuthi ke njengoba ngikubizela isekhaya ngikubizele ukuthi suka entabeni la kwavela khona umshophi ube usuphenduka ke bese niya esangweni nifike nothatha umlotha namanye amanyazangoma amani nawo benimtshele nimbikele ukuthi ke siyageza nimthathe ke nimbeke ngaphakathi ekhaya ebese nimtshela ukuthi akalinde zonke izinto zakho uzozenzelwa lapha ekhaya uma ngabe ukuthi bese nivele mhlambe nithole emva kwesikhathi umsebenzi usuwenzi seyenziwa imisebenzi niyakwazi ukuthi nicele ethongweni ukuthi liyemukele ngoba la ibona kusho liyemukelanga ngaleso sikhathi ke aliphindi imisebenzi kodwa nicela ithongo ukuthi liyemukele Kezwakala babtembe sodlulela nje kumlaleli ke olandelayo ku 0604807164 sikhona ku WhatsApp 0638208448 izilomzana sawubona siyaphila singezwe kuwena ngiyabingelela lapho nakubabtembe yebo ba yebo ngicela ngishaya uvalo mangifomhlakazweni kodwa ngicela ukukhuluma lokubtembe angathi akutembe uzokhumbula ukuthi ngangafona ngonyaka odlule ngesikhathi ngizimthoza zokuthi ngikamba ngaba nephupho angichazela iphupho yebo baba ngiyakhumbula ngawenza umsebenzi wathi ngichaze ukuthi umbala ombuthi angikhozise wona akumbala obomvu ngawenza umsebenzi lo khona kwaba nzinyana ngoba imbuzi le ekhaya kusempangeni kodwa ngaze ngikhozisa ngephupho isimbuzi sempangeni isemntu batuba ngaze ngilaba khona umtuba ke ngawenza umsebenzi ke ekhaya uma sengenza umsebenzi waphinde futhi wabuya iphupho ngathi engelanga lomsebenzi sekuqhamuka umuntu baba sowashona ungeza ibheshu buzo kuthiwa angisebenze ngalo angenze ngalo angigqoke ngesabatha angibika inkolo yokuNazaretha ekhaya yebo baba kuthiwa ibheshu isigqoke-ke ngesabatha ngile kumshumayeze ngabuza ngichaze ngishulayo hayi impela usabatha ngebheshu yembuzi uma kusabatha ngibe khona manje uma sengibuyela ekhaya ngifika isikhumba lesi seliyambuza eshluzini kanyana ngisakwazi ukuthi sebenzise angazi ubaba ngakwazi ukuchosha isimene ngenze kanjani mhlawumbe ngithole isikhumba sengimbuzi yini ngiyabonga mlaleli angithi njengoba uthi silewe izilwanyana usakwazi ukusebenzisa ingoba nakho yibhungu usafuna ukubonwa izintombi wena ukuthi singakuboni ugqoka ibheshe esigqobhukileyo angithi kodwa lona liyasebenza uma sesiya odabeni lokuthi kuseyilo lona lelo bheshu uma ke usiwalenza ibheshu lembuzi lingahlala lapha emsamo kodwa ngoba ke mhlambe mawuzohlobela ke ukuthi mhlambe ngoba nakho uyokhonza ungathola elinye lokukhonza kodwa sekugcinekile empeleni khona uma ngesikhathi abantu abadala bethi thola ibheshu lelo lembuzi babe uveza into eyodwa kuphela ukuthi umsebenzi lo wenzile umukelekile No kuyezwakala babtembe sithembe nomlaleli uthe waphenduleka sihlabela phambili siqhubeke naloku hlelo ku 0604807164 izilomzana sawubona Yamzana Yes sawona mzana Siyaphila umculo okhuluma nawe mzala Ngiyaphela mzala ngezwe kuwe Sicole mzala wamthembu yaphila Ngiyaphila mfowethu Khona hayi wamthembu ngithangibuze lana ukuthi mengabe mhlambe washonelwa ingane mhlambe entombini kanjena kwashona ingane mhlambe mhlambe uyakhatheka wena hayi ngimagodi entombini ukwenza kanjani yithi mina makwashona ingane ngiyakuzwa kulokho uthi ngabe uyakhatheka noma kwenze kanjani ngithi ngabe uyakhatheka mhlambe ubaba wengane uyakhatheka yini mhlambe kwashona ingane mhlambe kuma wengane yakhe mhlambe intombi ayithandana nayo mhlambe kudala kanje kwakunengane yashonayo futhi yangaphandle ka yebo ngiyakuzwa ke mlaleli bengicela ukuthi labo ngicazele lapho ukuthi mhlambe manje ngibona
izinto zami ayizimnyama kakhulu. Yebo. Uma ekhabonina bomntwana bengazange bezinake noma mhlambe bezenze ngendlela efanele izinto zomntwana ziye nawe zikuthinte ngoba lowo mntwana usuke evela kuwena ukuthi izinto zakho ayizange azakhe azilungisekanga. Inyathelo kongayithatha ilezo sake sawuphendula lo mbuzo ngesonto elidlule ukuthi kuphakathi kokuthi umntwana uyamthatha uyamfaka ngokwesiko kini uzomenzela izinto zakini noma ulekelela unina wakhe umntwana ukuba bemgcinele izinto ekhabonini. No, kuyezwakala babudembe siqhubeka sithathe incingo zakho kule mzuzu ke eyishagalolunyesele ngaphambi kokuthi libumbane ihora leshumi nomuvo 0604807164 ungasithumelela nomyalezo wakho ku WhatsApp masibuya endabeni ezigcwele zika 11 o'clock izobuya sesibheka abathe babhala khona lapha ya ku WhatsApp izilo mzansi sawubona. Sawubona ndodakazi njani? Siyaphila babo singezwa kuwe. Ngisacela ukubuza babudembe mawaphuma wembethe wenze njani? Ngiyabonga. Ngiyabonga mlaleli. Ingubo leyo owaphuma uyembethe iyathathwa kusho ukuthi kufanele kuhlatshwe imbuzi ukuthi leyo ngubo iyemukelwa. Kusho ukuthi leyo mbuzi imhlehlo walo mbuzi nalokho kwakuvela kwembethe ubekwe lapha. Akuyona ke into enzima kakhulu ngoba uma ngabe kuthiwa kwenziwa izinto eziqondene nawe ekakhulukazi izinto ezisuke ucela inhlanhla kuzona kuye kusetshenziswe lokho wawuzalwe kwembethe kushiswe nempepho kukhulunywe ngakho izinto zakho uma kuya kuphela kodwa ke phela akusikwa kakhulu bese kudlulela kulomhlehlo wembuzi lo okwamukelwa ngakho ukuthi umntwana wazala wembethe. Noma ngolunye usuku nisike kulo mhlwehlwe ngolunye usuku nisike kwingubo yakhe umntwana lo asuke ezalwe eyembethe. No kuyezwakala babudembe kule mzuzu esikhombisa sele ngaphambi sithi indaba ezigcwele zika 11 o'clock isoqhubeka sithathe incingo zakho ku 0604807164 uthini wakho umbuzo ofisa ukubuza kubabudembe izwi sawubona. Sanibona makaje. Yebo sawubona baba. Yebo ukhuluma noWashington. Yes Washington. Yes, ngisacela ukubuza la kubabudembe ukuthi ukwenzeka manje ukuthi uma wakho uyathola ukuthi usadlule emhlabeni mhlambe bese yabafuna basekhaya koma ngenxa ukuthi bukhelele ekhaya kwababo wakho uthola ukuthi ke uma umthola umalume uyamthola kodwa manje uthola ukuthi naye uyazi ukuthi akanawo umsamo laba ba represent ubaba bayakwazi ukuqhubeka mhlambe benze inhlelo zokuthi kuqhutshwe namahlawulo umalume ekubeni kwazeka yena ukuthi umsamo naye akanawo ngakwazi ukuqhubeka leso simo yabona. Sibonge mlaleli noma ke usingazange siyithola impendulo ukuthi mangabe uxoxisana nomalume lo othakana umsamo luthini uvo lwakhe ngoba okubalekile kufanele ukuthi echaze umalume ukuthi cha endabeni yomsamo ngimile kahle uma kukhona okufanele kulungiswe khona lapho komalume na ulekelele ukuze umsamo ube khona ebese niyakwazi ukuqhubeka nezinto zikanyoko. No kuyezwakala babudembe sothatha nje omunye ku 0604807164 0604807164 makususana uvulela umsakazo wakho warm welcome sithatha imibuzo ke lapha yayibheke kubabudembe masibuye indabeni ezigcwele zika 11 o'clock sobe sesibheka ke abathe babhala khona lapha ya ku WhatsApp okungu 0638208448 ungakwenza ukusithinta ku 0604807164 ngaphambi kokuthi ke sibheke ababhalile izilomzana sawubona. Sanibona magajeni nobabudembe njani? Siyaphila ma. Siyaphila nami nikhuluma nomama Shange. Yes ma. Kwamashi. Ngisacela ubabudembe nje akangihlaziyele akulona iphupho into eyenzeka ngempela. Nginomzukulu ozalwa undodakazi. Manje wenza into esingayazi ngempela singayichaza sithini manje ngiyazi ukuthi ubabudembe njengomuntu wesizulu angakwazi ukungichazela. Uvesane nje nomuntu uno 3 years uyintombazane naye. Uvesana aguqe phansi nje mase sihleli sonke edining aguqe phansi athathe nomini yakhe
ayibeke emahlombe abesethi mina bakashange nangu uAsanda kuma wakhe lo ondodakazi wami masithi siyathula siyamlalela kube ngazuthi nje uguqa ukhuluma empepheni uvela yenze nje lento ungonakele lutho futhi akazabone lutho olenziwa kanjalo oluyisizulu izinto ziyenziwa yebo la ekhaya kodwa wesemncane kakhulu kwenziwa izinto zesizulu bathi wariyami lento ukuthi uyayiphinda lento mhlawumbe useyenze 3 times ngezikhathi ezihlukene ngey'nsuku ezihlukene manje ngiyazi ichaza ukuthini mhlawumbe ubabuTemba ngangilekelela ngiyabonga. Siyabonga mawami. Umntwana indlela enza ngayo kuvela ukuthi unezizwe. Izizwe ziyavama ukuthi mhlambe zibe nendlela ethize yokubonakala engathi izinto zabantu abadala. Futhi uma ngabe izizwe umuntu engayinakile kungazi impela eziyoyithwasela izizwe kanti uthwasa izizwe. Into ebalekile njengamanje efunakala ukuthi yenzeke kufanele ukuthi umntwana kuthole umuntu ozomelapha emelaphe nje izizwe. Nokho ke hlezi besha abanye abantu bethi izizwe zelapheka izizwe ziyelapheka kuphela ukuthi kuthatha isikhathi ukuthi zelapheke zelashwa ngendlela yokuhlushwa okusho ukuthi makufanele ukuthi kuyiwe emanzini fanele ukuthi asonke hathu kuyiwe emanzini uma kukhona imithi ebhenywayo ehlaze ebhenyisa umntwana ngasonke isikhathi noma kukhona imithi yokuxuba nokuphalaza kufanele ukuthi ukwenze ngasonke isikhathi noma ngeke ngelimaphalazisa umntwana noma nemgqume insuku zonke kufanele ngesikhathi kusamile mhlambe ukumbhemisa noma ukugquma kodwa ethole isithuba esiningi sokuthi emanzini eyokwehliswa izizwe. Nokwezwala babuTemba sokulemzuzu emithathu esele ngaphambi kokuthi libumbane ihora le-12 ngiyabona isikhathi esincane nakho in fact isimbili kuphela imzuzu esele sobheka ababhalile ku-063 8208448 uthi hi magatsheni ngibengelele nakubabuTemba ngicela ukubuza ukuthi uma wahamba ekhaya kungabe kwanga ukuthi ke usuyohlala emzini ngezizathu ke ezithile kufanele ushweleze kanjani ekhaya ukuze ke ulungise leyo nkinga. Ngibonge babuTemba usazophendula uMamsomi endaweni yaseNdwedwe. Sibonge Mamsomi. Okubalekile ukuthi uyoshweleza ekhaya. Ukuthi kwenzeka ukuthi waflathela ikhaya ungasababikela ngabantu abadala kodwa uchaze futhi ukuthi ukuflathela kwakho kodwa kwakungakhona ukuthi kwaba into embi kwaba ukuphunduleka nje ukuthi abasemzini mabefika bezocela behlala emzini bese naphunduleka ukuthi konje kwakufanele ukuthi limabikela abantu abadala uma ke kuukuthi inhlelo isafuna ukuthi uphindele khona emzini ngokuvumelana ebese kuyabikwa ke ukuthi ke abasemzini bafikile noma bacelile ukuthi uyolekelela kodwa lokho kuye kumukeleke ethongweni kumuntu osuke sekuphakathi neindaba zabalobolo. Right kulomzuzu nje owodwa osele babuTemba kafishane nje uthi ke ngicela ungicacisele babuTemba kubaleke kangakanani ukuthi ke mangiye kumuntu ohlolayo ebese ngikuzwile ngiphahle okanye ngenze usiko leinkamba ngibuze ngakho ngaphambi kokuthi ke ngenze lokho kuthe kwavela. Sibonge mlaleli kumqondo omuhle ukuthi uma ngabe kade ubuya ukuyobhula ubese ubuya wenza isiko lokugeza inkamba uthi nakho okuvelayo ukuze kubonakale ngempela ukuthi lonto esuka ivelile iyiqiniso uma kade kugula umuntu sesizwileke ukuthi isigulo simalana nani ngoba kuvela lokho masiya kubantu ababonayo ake siboneke ngoba siphike inkala ake kuphila umntwana maye phila umntwana noma kuvela impawu zokuxazulula kwenkinga leyibikhona ukusho ukuthi lonto iyiyo nakuba thina ke singamazulu sinomthetho wokuthi mhlambe ke sihambe noma abantu bebathathu sibheka nje izinto ukuthi kukhona yini ukuvumelana uqinisekisa nokulongele babuTemba siyabuya emva kwendaba ezigcwele zika 11 o'clock libombene ke ihora le-10 umsakazweni wakho izolomzansi 90.0 FM sekhona nokuphiwa umntaka Masondo nawo ke nazo ke izindaba zokubumbana kwehora.
Right umsakazo wakho izilo mzansi 98.0 FM imzuzu ishumi nomuvo nje kuphela libombeneke ihora leshumi nomuvo sikusona ke isigaba sesithathu saloke uhlelo sibonge kunokuphima umntaka masondo na kanjani ke Meligamanxa ihora leshumi nomuvo uzobuya nawo kama news headlines njengoba ke seyishila insemzabelungu sakhona uBabuTembe sibheka zona ke indaba ezithinta ezesintu besithembisile ukuthi ke masibuya endabeni ke zika 11 o'clock so bese sibheka nje ama messages akho ku WhatsApp okungo 0638208448 so sizophuthuma ke siye khona sibone umlalelo olandelayo ukuthi uthini ke wakho umbuzo uthi ke unjani buhlelo uBabuTembe studio ngicela ukubuza uBabuTembe ukuthi ke njengoba sihlala ekhaya noma wami kodwa kashadile kanti nokhulwa komalume akazange ashade ngabe ikhona yini into ke esingayenza makuthiwa ngifisa ukufezekisa umsebenzi othize ngingawenzela kuphi mina ngizihlelele kuphi izinto zami sibonge ikhona lonto yokuthi umuntu ebiza isibongo sakomalume kanti empeleni akufanele ngabe ubiza isibongo sakomalume fanele ngabe ubiza isibongo sikakhulu lowo zalo malume ngenxa ukuthi akacacanga njengoba echaza umlaleli okusho ukuthi kufanele bephinde emuva beyolanda lesa sibongo sikakhulu wabo ozala unina hayi lesi abasebenzisa njengamanje abathisa esakomalume. Right ngiyezwakala babuTembe sophuthuma se WhatsApp siqhubeke sibheka abanye ababhalile uthi babuTembe ngicela ukubuza nayi ingane iyazalwa kwaba nokuthi ke batha kuyone yabo abakubo behleba ekhambeni behleba kuthi ekhambeni kwesikhathi bathi yabo kumele ngenze njani mhlawumbe ukugeza izinkulumo zabo noma bona kumele kwenze njani ngoba umntwana kuyamgulisa lokho. Siyabonga okufanele kube kwenze kufanele ukuthi behlawule umntwana imbuzi ke le noma isingathi inkomo yehlawulo uma ke kuxakekile ke kuba iyona ke imbuzi leyo iyona ezogeza umuzi walabe kwenza indodana yababenze khona umonakalo kufanele ke ukuthi begeze ke umntwana ngeinhlamba abaye bamnamathisela ngaso imbuzi nje eqondene nokugeza umntwana ngeinhlamba bamnamathisela ngazo ngokumthuka ukuthi akuyena owalapha kulelo khaya kubalekilelo isimo ke esifana nalesi bake bethi abanye abantu uzogezwa lo mbuzi izohlatshwa kuphi izohlatshwa komalume noma izohlatshwa kubo la azalwa khona ngokweqiniso abantu bakomalume abanayo inkinga ngoba bona bakaze bethuke umuntu izinto zabo bazokwazi ukuyiqhubha ngendlela efanele bengafuthi bengadinge mbuzi eqhamuka kulowamuzi ukuthi izogeza ingane ezalwe intombazana lomuzi ngoba bawugezile umuzi kodwa inkinga isala nabo bona ngqo ukuthi umsamo wabo ungabusakwazi ukubemukela kahle mhlambe kwesinye isikhathi mabenza izinto kuthiwa zimukelekile ngoba bekudinga ke bekhona inhlambuluko bohamba beqeda umhlaba bengayithodi yipi lo nhlambuluko kanti inhlambuluko nje ifuna ukudeskeza ingane inkinga yenkiyanki yakhe yileyo ukuthi umntwana usekhabonina bazomgeza kanjani kuseyinkinga yabo futhi le abasekhabonini abakhathazekile bayoze becabange ukuthi cha asimthathe lo wamntwana siyocela ekhabonina ukuthi ezofakwa esibongweni salapha ekhaya ebese senza ukumgeza uma ngabe ke egezwa umntwana unjalo kufana nengane enayixosha egcekeni mhlambe nithi ingane ngoba ikhulelwe ngokuhamba kwesikhathi sinthi noyikhipha komalume lo mntwana uyengamukeleki ngaphandle uma ngabe ezofika esangweni egoqe lapha nesangweni abatana mabengena ebese ke kuyimake kuyohlatshwa lembuzi uxoliswe ukuthi kwathiwa lo mntwana ngoba ngeke kwazi ukumukeleka ngaphakathi kwekhaya engazange ilungiswe le ndaba yokuthi kufanele ukuthi bamgeze. No kuyezwakala babuTembe sodlulela nje komunye ke umlaleli lapha ku WhatsApp kungu 0638208448 uthi sibuhleke kanye noBabuTembe studio ngicela ukubuza babuTembe nginembuzo emibili nje kuphela uma kwashona umuntu wakini eshone semncane wangalandeka lapha ashonela khona akafiki nangephupho kusuke kwenze njani babuTembe umuntu ke adlule emhlabeni bathi ke ningamphuphisha ukumphupha sekwadlula 30 years adlule emhlabeni kodwa ke akakaze afike nangephupho. Ngiyabonga mlaleli
empeleni khona indaba yokuphupha iyisiphiwo kwakuvamise ukuthi mhlambe umuzi mhlambe kube umuntu nje oyedwa nje okwazi ukuthi ekwazi ukubona izinto ekhaya kungakhathalekile noma lo muntu umdala noma lo muntu ingane ngakho ke ingabakhathazi kakhulu lendlela yabantu yamaphupho uyabona ngake ngathi kungena kancane ngenza lihlokwana ngendaba yamaphupho la ngangichaza khona ngecacisa la ngathi khona mina ziningi izindlela ithongo eliyelixhumane ngazo ngani ngale kokuthi mhlambe kube namaphupho ngaze ngabeka indaba yemibono engasilona iphupho ngabeka indaba yemihlola engasilona iphupho la ngaze ngathi khona kwesinye isikhathi izinto esizicabangayo ziba nemthelela ukuthi ithongo litheni ezingqondweni zethu ngaze ngathi ukucabanga uma ngabe kuthiwa uyacabanga kungukulinda impendulo evela ekujuleni kwelamathongo uyabona ke njengoba sekunifikele emqondweni wenu ukuthi umntwana lo akakasenzelwe lutho akusekho okunye engabe niyakudinga ngoba niyazi umntwana fanele ukuthi nimlande la shonela khona nibenze umgcini izinto zakhe no kulungile babutembe sithemba umlaleli uphendulekile uthi senza kwenzeke ngebingelele ezweni lomzansi bengicela ukubuza kubabutembe ukuthi ke indodi yamkhehla yini umuntu ongaqedwanga uwena uMntombi okanye omthole esenengane ngiyabonga empeleni khona ngaba ngawuchaza mina umkhehla ukuthi umkhehla kusona sonke isikhathi la khona umuntu wesifazane omkhehla khona kodwa umuntu wesifazane umkhehla uma kunamathandabuzo noma kuzolibazisa ukuthi eyocaca uma kumuntu wesifazane wakawolotshwa waqedwa sefuna qinisa usuku lomgcaco sekuphelile kodwa uma kusazoba nesikhashana mhlambe kuba izimo ziyisazoyibeka ukuthi ke hayi ingoba ingane yami isencane manje ikuzinyo bulala ngisafuna ukuthi nginike isikhathi ngayo nikene nabasemzini iphumeni weyikhehla bese kwaziwa ukuthi uyise uhlezi nayo nje uhlezi nengane yakhe kodwa usehleli nomfazi womuntu isizathu somkhehlo siba yileso okusho ukuthi izothi ihleli kubo kodwa bese ninikeza izinto zokuthi izohlonipha isidwabi isigqoke kubo lo muntu wesifazane ukhehliwe ngikhuluma ngozinyo bulala umuntu ke lo enisuke nihlangane naye mhlambe omthola mhlambe esesesimene esifana naleso umuntu wokuthi umlobole ebese uyamthatha uyomganisa ugwemele izindleko zomkhehlo ngoba kakadeni noma ngabe kuthiwa intombi nto uma nizoyilobola niyicace usuku ungadingeka umkhehlo no kuyezwakala babutembe nangomunye olandelayo sanibonana emsakazweni ngicela ukubuza babutembe ngixolise ukuthi ke umbuzo useke wawuphendula before umama wengane yami wadlulelwe ingane esisweni nezinyanga ezu9 ikuphi ke la ekumele kuphi kumele ngikwenze njengoyise wengane inkinga ukuthi ngikhulele komalume futhi ke masiya kwababona kuthiwa likhidlozi ngenxa yomsindo khona komalume njengoba nami sengihlalela ke emqashweni ngibonge babutembe usazophendula ngiyabonga inkinga yakwenu noma inkinga yakomalume wenu awuyibalekile okusho ukuthi mangabe ngihlangane nesangoma emachobeni sangitshela sathi komalume wakho ngibona izinto zemabheketwane bese sichaza isangoma kufanele ngiyele lo daba ngiyolibika komalume ngoba kusho ukuthi le ithongo lingene kesangomeni isangoma lasidlula lathi lolu daba linikezwe umfoka githi njengoba mina ngizolo ukugijimela ingane yendodakazi mina sefuna ngisuke njengengantokazi ngoba ikudaba komalume lukhona into ezivela bomalume lokho niphume nibheke bephume bebheke beyithola inkinga beyilungise mayelana ke ngoba uma izinto zilunga komalume isuke ilungela wena mayelana nendaba yokuthi umntwana waphupho